Sanibonani babukeli lo silwane samanzi ngiyoka ethwala uMajikete Qheza sila eGoli sifike nomsisangubo. Ya, ngo. Yaphila kodwa khona Hayi angakubona kube umnguni sengezwe nje kuwe mfowethu. Ukuthi uhamba kanjani mina hayi kuyaphileka empilweni. Yaphileka yizo nje igila lezi amathonga nazo zonke izinto lezi esisebenza ngazo sikamoya. Nemimoya yonke lena esigilayo lapha endleleni kuyukuthi ke ngoba suke siqonda ukuthi senzana kwenzakalani. Sibe sazi ukuthi okunye nokunye makwenzeka kwenziwa yipi kufanele ukuthi kwenzekeni uma sizama ukulungisa kungalungi. Kuyenzeka ukuthi uyalungisa akulungi. Kuyenzeka uthola ukuthi kunezinto ezibangekayo wathi uyalungisa wena ubone ungasindi kanti kunezinto ezisabangekayo kunengxenye esasele. Khona sukusele emuva la wenze khona. Ya kusuke kusele okusho ukuthi akulunganga ngale ndlela oyitshela ukuthi kuyikho wena. Ngiyabona kusuke ngalunganga ngale ndlela oyitshela ukuthi kuyikho. Bafike lapha phambili bathi hayi ushiyile lapha ningani ubani ukuthi ubani kwasiba ukuthi bese ke uyajika ubuye khona hamba uyoshanela khona usuqedela bese bethi sekulungileke qhubeka. Ngibuziswa phela ukuthi khondlo bakhona abantu abathi abasizakali. Kube khona abathi ayisebenzise ngihambe izinyanga nezinyanga. Uyangixaka ke mawuthi nawe izinto zenzela wena nawe phinde futhi zingakulungeli. Impela ngonto ngoba ngisho nje ukuthi uyazi ukuthi senza izinto esuke siyilalela emoyeni. Esikhule singayitshelwanga. Senza izinto esiyidonsayo nathi kufanele ukuthi siyilalele ngomoya lona wethu ngoba kunezinto ayikho into ehlala emoyeni kuphela ngona kwangibeke kanjalo. Ayikho into ehlala emoyeni kuphela uyabona nje ngoba usemoyeni enyameni futhi uba khona ngoba usuke usemzimbeni ngoba usemzimbeni. Enyameni uba khona kunezinto okufanele ukuthi uzazi ngokwenyama ngokuzazi ngokuyibona nokuyifunda. Ungayigcina emaphupheni futhi ungayigcina emoyeni la kwengisho kanjalo ukuthi ungayigcina emoyeni ngoba thina sisuke bese sigijimisa umoya kakhulu ezinye izinto zenyama zisale bese kuthiwa ushiyile lapha kanti vele wena ugijime ngomoya phambili wenza izinto ugijima ngomoya ngoba vele yiwo kahle kahle usukulawula ulawula nenyama ngoba ukuphuma kwawo inyama iye emhlabathini ukuphuma komoya inyama iye emhlabathini. Kodwa ke manje usuzoma ngomoya kakhulu uma ngomoya kakhulu ngoba vele ulawulwa yiwo kunezinye izinto ezidinga ukugezwa enyameni noma emzimbeni zigezwe kulomoya owumzimba noma kulomoya oyinyama ukuze ikwazi ukuthi iqonde. Yonke into engishoyo mina hayi ukuthi kunezinto ezenziwayo engenzeki kodwa manje uma wena uzoqonde la yebo ukwazi ukuyiqonda enyameni nezinye izinto okufanele ukuthi zibe zinhlambuluko zihlanjululwe phezulu kwakho ngendlela okuyiyona ukuze zikwazi ukuthi uma usuzenza ngokamoya uqonde ukuthi mangenza lokho kuyilokho mangenza lokho kuyilokho mangenza lokho kuyilokho ngoba uzobe usuyitsheniwe enyameni physical kanje uyitsheniwe. Angeke uyabona uma ke uzokwenza izinto ungatshenwanga lutho ungazofundiswe lutho ungahlanyelwa lutho enyameni vele uzokwenza izinto uyilalele ngomoya zonke ozenzayo uyilalela ngomoya ngoba wazi ukuthi wena okukukhulisile nokukufundisa izinto umoya. Kanti kunezinye izinto ezisala enyameni zisala enyameni ngoba awuyitshenwanga abaphezulu kwakho noma abakuzalayo ngoba phela ibona abazokwazi ukutshela izinto zenyama ukuthi zimi kanjani. Ibona uNkulunkulu benyama kahle kahle mase ngingakubeka nje qonda ibona uNkulunkulu baphi basenyameni. Ibona uNkulunkulu basenyameni abazokutshela izinto ukuthi uyabona ukubona lokho kwaba ukuthi uyabona ukubona lokho uma ke bengakutsheli lutho uzokwenza kamoya kuphela ngoba abantu abakhulisa abangoNkulunkulu bakho bakamoya ibona. Kusho ukuthi khondlo lento kusho ukuthi lento iyakwazi ukulunga ezulwini kodwa ingalunganga la emhlabathini iyakwazi ngoba uma usuyilungisile ezulwini ngokamoya
iyakwazi ukukutshela ukuthi kusele lapha ya lokho abangakutshelanga khona bona othola ukuthi abakutsheli khona bakutshela babona ukuthi uyingane wena futhi umndeni uzohlukana ini izinto ezinjalo kulunge kodwa ezulwini kulunge ezulwini ababuya basezulwini bakutshela ukuthi ingane emhlabeni kwabo ukuthi enyameni ilento khondla abantu bafike bephupha imali bephuphe izinto ezinhle emaphusheni kodwa bebevuka ayikho yonke lento lena ngoba iyalungiswa ezulwini isuke ilungile ezulwini isiphelele lapha ezulwini ngoba wena ukhuliswa umoya ayikho into oyifundiswa umuntu enyameni ayikho into oyifundiswa umuntu enyameni zonke izinto ezenzakalayo kuwe zenzeka uyilanda ngokukamoya usuyibuza bamangala ukuthi uyithathephi kanti uyilungise emoyeni wena kuqala babuya bakamoya bathi ingane kunje uyela kubani umbuzo ukuthi sukhulile ngoba umoya uyaqala uphile ukhulu impela anti uze ube mdala nala enyameni usuwazi ukuthi uthi kwenziwa ukuthi umbona umuntu ukuthi kusuke kuukuthi umbona umuntu ukuthi kusuke kuukuthi ubona ukuthi hayi kunento esanayo la engatshelwanga yona nengafundiswanga yona nengakhuliswanga ngayo nengahlanjulukelanga yona eliqiniso ngami uyabona noma ngalomuntu umbonela noma ngalesi simo esivukayo kulomuntu lo ufanele ukuthi kube khona into ehlanjulukwayo kuye enyameni ikhulunywe ukuze ilungiswe seyaziwa ngoba ukulungisa izinto ongazazi kunzima kakhulu yabona mbuni ukulungisa izinto ongazazi kunzima ukulungisa umuntu esegula noma ukwenza izinto usugula kunzima mbuni ufanele ukuthi umuntu uma ekhula abonakala ukuthi usesezingeni elithile lokwazi ukwamukela nokubamba lezo zinto lezo umzala amlanga ahlale naye phansi amtshele ile isinto umthwala igotshwa lisemanzi umzali ahlale nawe phansi abuhlambulukela akutshela ukuthi ukusuka la kuukuthi ukuze noma ngabe yini ozohlangabezana nayo ukwazi ukubhekana nayo uyinqobe konke yazi lento ichazayo uchaza abantu abaphethwe umoya nabanye abaphethwe yinkinga eziningi abantu abaphethwe umoya abantu abaphethwe inkinga eziningi lento ichazayo ihlupha thina impela njalo mbuni ukuthi ezinye izinto uyikhulise wena noma ukhuliswe yilamathonga ongawaboni uzibone ngathi ngiyikhulela mina mina ke ubaba lo ongizalayo wangithi igama wathi uzakhena wathi lo uzakhena zonke izinto ngizikhulela mina ingakho ngikutshela mbuni ukuthi kunezinto ezisalayo enyameni sibe siyibambile ngokamoya ngoba thina sikhuliswa yini umoya siyikhulela thina abekho abantu abakwazi ukuhlala nathi phansi masitshele abekho abantu abahlala nathi phansi ukuthi hayi uyabona ngoba ugula nje wena kunje kwaba ukuthi uyabona wena ngoba ushayisa ngemoto nje kwaba ukuthi uyabona ngoba wena ugwazwa nje noma ugwazelwa ingane yakhe igwazwa kunomuntu owagwazwa oleka 1 2 3 uyabona ngoba ureshwa wena ukuthi uyabona lezi zinto uyithola ngane ngomoya manje azafiki kuphi ngisho uyithola ngomoya uyiqondi wena ukuthi kwenzakalani uthi ke ukuthi uzibuza ukuthi wafika umuntu wathi kimi kusho ukuthini kanti nani kanti kwenzakalani angithi uyabona ngoba singawelapha umoya welapheke umoya uyikhuluma indaba uma umuntu angafuni ukukutshela iqiniso ngawe ekuzala angeke uzumgubhe kuyikuthi wena qhubeka wenze ukuze la amathonga ayiyele wona kuye Khondlo lento oyishoyo ngiyizwe mina ngokubonaosister laba besemasontweni bona osister nabanye ke amamonki nofaka laba abathi bona abazuganga ngeke bazohlala nje beyintombi behlambulukile noma bayabantu abangangcoliseki besuke lapho behambe kakhulu ngomoya bakhohlwa ukuthi baphile enyameni basuke behambe ngomoya mnguni nanezimfundiso ezenyama kodwa kube ngathi isemoyeni labo bantu labo ngoba
bakhohlwa babheka uNkulunkulu esemoyeni bamkhohlwa senyameni ozobatshela konke bona badingayo la yebo badinga ngoba bekhona la ngoba phela bona baphili ngokomzimba emoyeni kodwa bona bayiphilisa ngokomzimba kuphi emoyeni ngathi bona banayo uNkulunkulu wenyama yebo engathi uNkulunkulu wenyama nje abanaye ingakho ke bezoba nezinkinga eziningi kakhulu ngoba manje lezi zinto zivuka ubabone sebebhema ama drugs ubabona sebephuza kakhulu inhliziyo zabo zibophile ayikho into enobuntu kubo abanabo ubuntu labo bantu ngoba bamazi umuntu ukuthi abamazi umuntu ukuthi uyabona uma ungakazali ingane awukamazi umuntu wena ukuthi umuntu yini awukamazi umuntu ukuthi yini yazi lelisho so manje mawuzohlala wena uthi wena imvelo yomzimba uzoyilawula ngokukamoya imvelo yomzimba uNkulunkulu womzimba umlawule ngokukamoya awukwazi ngoba ula emzimbeni lo nkulunkulu yebo semoyeni wobona konke owenza konke kodwa emzimbeni kunoNkulunkulu aconnecta naye emhlabathini akakwazi ukuyisukela emoyeni ezemhlabathini ngike ngathi kwenye insizwa mnguni ingitshela ukuthi abantu abadala bangiphethe kwelikamoya zonke izinto bayakwazi ukungenzela kwelikamoya nithi nami ngibaphethe kwelenyama noma kwelomhlaba zonke izinto abadinga ukwenzelwa zona emhlabeni badinga mina nami nguNkulunkulu la emhlabeni wabo nabo bawuNkulunkulu wami kwelikamoya ngoba mina ngabibike emoyeni ngiyibona izinto zomoya bangivikele ezintweni zomoya engingakayiboni nawe uzobavikela kanjani nami ngibavikela laba emhlabeni ezintweni abangakwazi ukuzenzela bona besezulwini angithi uyabona iyo lento eyenza ukuthi ngithi labo bantu balahlekile kakhulu ngoba bazi uNkulunkulu ekuphi esezulwini esemoyeni abamazi uNkulunkulu osenyameni bona kodwa basenyameni abekho ezulwini basezulwini ngokukamoya basemhlabeni ngokwenyama kodwa bathi bona bekho lapha emhlabeni abaphile emhlabeni bona baphile ezweni likamoya awukwazi ukuphila ezweni likamoya usenyameni kunezinto zenyama ezidinga ukugcinwa zenziwe zenzeke kunezinto ezikamoya ezidinga ukugcinwa zenziwe zenzeke Khondo ngicela ukubuza laba abamakhosi njengomkhosi kaZulu nobani nasebaswatini labo baphile ngenyama kakhulu bebenabafazi nga200 yabafazi benezinto zala emhlabeni banganaki ukuthi ukhona umoya bona bazi bathi mina ngila ngoba ngizalwe umama osekhosini bona abayona opposite yini laba baphile ngabo laba abantu babengaphili ngomoya one babengaphili ngomoya ngoba babona nje babengaphili ngomoya izinto zabo babelungisa isende nesibeletho babelungisa isende nesibeletho automatically emoyeni kuyazenzakalela kodwa once kwaqala kwenzeka ngomoya uzomoshakala phansi ngoba umoya uhlambuke ngaphezulu kokwenza angazi noma ngimthola angakutholi kodwa qhubeka umoya uhlambuluke ngaphezulu kwani kokwenza umoya uhlambuke ngaphezulu kokwenza so manje mawehla wona kuyiwo ozokutshengisa izinto zenyama emhlabeni uzokwehla ngobuhlungu uzokwehla ngobunzima uzokwehla ngezigulo uzokwehla ngezimpi uzokwehla ngezingozi lo moya lona ngoba uyisisindo esiqhamuke ezulwini mase kuze kwasuka wona uze emhlabeni wena ungakalungisi ukade utshengisa uzokushaya ubekisa ngani onginikile umzekelo kufanele ukuthi wena qala uzazi izinto zomhlaba nokuzaleka komuntu ukuze ukwazi ukuthi umoya uzolungiseka automatically umoya uyazilungiselela wona uzilungisekela wona uma uqonda izinto zomhlabathi akwesibuye sizi la ebukhosini bakwaZulu kunesigaba lapha okwafika khona inkosi uShaka izala abantwana uma izala abantwana yaba nesimo sokuthi isasencane inobudlozi kakhulu kulezi ingane
Isasencane inobudlozi kakhulu. Ubobheka uma uzalwa umuntu omncane, uzalwa umuntu omncane ukuthi zonke izinto azenza phezulu kwakho wazi ukuthi ifanele yena ayiwena. Angazi noma ngiyangizwa. Ngoba nibanga iminyaka. Nibanga ukulingana. Ingakho inkosana nobaba wayo Ihlezilwa. Ihlezibelwa. Babangani ukulingana. Ngoba bazogana abantu abalinganayo. Yebo bazolingana kwakhona la ekhaya kuzoba manje nemibono emibili la ekhaya. Kuzoba nemibono emibili ngoba uma uzozalwa umuntu omncane vele ngeke nizemzwana. Ngoba ninenjani? Niyalingana. Ufika lapha inkosi uShaka izala izingane ezingakanani? Incane ngobukhosi nobudlova nobudlozi bayo. Manje lezi zingane ngokwamandla ayo yayidlozomela lezi zingane. Ilwisa, ibulala. Angitsho yabona? Kwaze kwathathwa owesifazana ayimithisile. Wayofakwa ngaphansi komne wabo noma komfowabo owumpande. Mayefakwa ngaphansi komfowabo owumpande ukuthi akakhulise le yangane. Ekungekashaka ngoba uShaka uzoyenza njani ngayo? Uzoyibulala lengane uShaka. Ngifuna ukutshengisa ke ngibona ukuthi ubukhosi buzaleka kanjani. Into ekuthiwa yini ubukhosi? Khondlo ngikubuza umbuzo obhedayo. Uyithathela phi into eshoyo manje? Mina izinto ziwumlando owulanda ngomoya uzizwe zikhulumeka uyibuke nakuwe uqobo ngoba inkosi izalwa umoya. Inkosi ayikho inkosi ebekwa ngokwesihlalo ngokwezindlu. Inkosi izalwa yini? Umoya. Ayikho inkosi. Uyabona inkosi Mnguni, inkosi ibinamandla ajulile okukwazi ukubonela isizwe sawo ubungozi nesisondululo sakho. Inkosi ekubona ubungozi iphinde ibe nani? Nesisondululo sakhona. Ngoba ibiphiwa amandla omkhosi ukuvela kuphi? Emoyeni, ukuvela kuphi? Ezulwini. Kusho ukuthi ungakwazi moyibona inkinga kodwa ungasazi isondululo awusingozi wena. Angeke kube inkosi. 1 2 Inkosi ibiphiwa amandla sezulwini okukwazi ukuncika emoyeni ukuze ikwazi ukuphatha isizwe. Inkosi leyo ibiyibonela izinto ezizokwehlela isizwe sayo. Ibiyibonela izinto noma ibingayiqondi ngoba zehla ngani? Ngomoya, ngezibono. Yena ayesemhlabeni. Bese zithi ingcelebane noma impelesi zakhe noma induna. Lezi ebizo ngeinduna ama-chief namhlanje. Bese zifika zimtshela into zithi ingena lapha ayitshele eqala ukuthi ngibona into ukuthi zivume zithi kunjalo baba noma kunjalo Nkosi ngoba kunje esizweni sakho. Bese uhlabula inkosi isibizi isizwe sasihlale naso phansi ithi kwehlisa isibone sinje kwase kuba nje ngoba bekumele zona induna kube izona ezesaba amakhosi ngokuthi umoya uhamba phambili emakhosini ngokwesipho nesehlo sawo. Namhlanje amakhosi asaba induna ngoba izona ezikwazi ukubona into eyenzeke esizweni bese zizoyitshela inkosi ngoba kodwa inkosi ingayibonanga ngokamoya ngoba yona kufanele kube yiyo etshela induna ngokwazi izinto induna ngoba yizona ezixhumana nomphakathi nesizwe senkosi. Induna ngokwazi ukuthi kwenzakalani emphakathini afika itshele eqali bese ziba nalokho kwesaba umkhosi baloya umuntu uyithathephi uyaze kanjani lento ngoba besingakamtsheni thina bese ziyotshela isizwe ukuthi basobhala ukwenza izinto inkosi ngazi ngoba iyakwazi ukuzibona siyazi ukuthi ithatha lezi zinto. Yazi Khondlo into oyishoyo ngingabe ungathi ngithini kukhona omunye umbhemi la obizwa ngoNotha uHustlers khona ukhulume ngokuthi la eSouth Africa manje sokukhandwa izikhukhula nemvula. Ngakhumbula ngathi uyazi wayikhuluma lento yokukhandwa kani kwezikhukhula zaseThekwini. Nawe ngiyaxala manje ngoba yamazi not angazi
Waze kanjani? Mnguni mina ukuzalela kwami kujule kakhulu ngeke uzuqonda. Mina ukuzalela kwami kujule kakhulu ngeke uzuqonda. Inkosi uyabona umuntu onobukhosi uzaleka ngalendlela engutshena ngayo ukuthi kuba imfihlo uzaleka kwakhe. Umuntu uba inkosi uzaleka ngalendlela oyimfihlo engeke yaqondwa noma ubani. Ngoba umuntu oyinkosi uyazalwa emfazini womuntu, azalwa emfazini womuntu uthola ukuthi wena uyaqala ukuzala noma usuzalile kodwa mhla uzozala inkosi umthole ungamtholi kubafazi bakho. Ungamtholi ungayitholi leyo nkosi kubafazi bakho okuyiyona eyophatha izulu lakho eyokwazi ukuqhelisela eyokwazi ukulwela izimpi uphila khona uhleli naye ihleli la emhlabeni nawo. Yabona manje ukuzaleka kwenkosi kuyimfihlo ejulile kakhulu ngoba uzothola ukuthi amakhosi amaningi azalwayo awasiwo walaphatho angakhona noma waweli endlini okuthiwa angakhona afana nalomoya wesidikselo njengoba besikhuluma kwenye video sikhuluma ngokuzaleka komuntu amakhosi. Manje ke ukuzaleka kwamakhosi kujule kakhulu ngoba uthi ukuzalwa kwenkosi kwamanyala kungenzeka Mnguni uthola ukuthi inkosi iyazalwa izalwa yilo mama wayo ogane ubaba wayo. Inkosi uthola ukuthi izalwa umkhulu wayo umama wayo. Indodana waganisa umfazi wafika naye ekhaya wafika nababa wakhe omncane ubaba wakhe omdala wazala inkosi nenhloso ethile. Uthola ukuthi le yandlu eyayiwela kubaba omncane noma kubaba omkhulu yayisifa mayifa leyo ndlu leyo bese vele ubaba omncane azalisa umfazi kamntanakhe kuzala inkosi. Manje ke Mnguni into yenkosi ijule kakhulu ngoba kuthiwa uShaka nje wazalwa ngaphandle kwaMhlongo wayisha ukhona inkinga ngaphakathi ekhaya ngoba intombi ubuyeshelelwa ubuyilethelwa Nkosi yami kuthiwa inkosazana iqonyelwa ezinye. Kuthiwa inkosazana iqonyelwa ezinye. Iqonyelwa ezinye ini inkosazana ikhona ingoma enjalo. Isho ukuthi ithi ingoma obiqonyelwa ezinye inkosazana wazwa ngubani Babiquma lapha intombi ithanda khona. Angibe yayizwa leyo ngoma leyo ukuthi intombi iqonyelwa ezinye. Okusho ukuthi uma uyibuka lento yokuqonyelwa ezinye inkosazana iqonyelwa ezinye. Isho ukuthi lo nto isiqonyela ezinye. Ungafika wena Mnguni uthande intombi lapha yana. Uthi mawuthanda intombi lapha yana uthola ukuthi le ntombi uyise uyayibona ukuthi ayikulungele ukuthi ingagana wena mhlawumbe uyinkosana wena. Bese evele uyise athathe inkosazana wena kodwa wena uthande enye ini inkosazana. Uthande ingane yakhe kodwa yena abona ukuthi le ngane yami le ethandwa yile nkosana ngeke yamzalela inkosi. Ukusho ukuthi ucabangela banele lo baba. Ucabangela wena noma ucabangela ingane yakhe? No, ucabangela isizwe esizozalela inkosi ukuthi uma ingazalwa yile yantombi yakwami angeke. Angeke ngoba ukugana kwenkosazana kusuka kuyise. Ukuthi uyise ubeqonde kangakanani. Ukwakheka kwenkosazana kusuka kuyise. Ukuthi uyise ubejule kangakanani. Manje uyakwazi ukubona ezakhe izingane ukuthi zembethwe iluphi uhlobo lwezangazi. Phezukwazo ziyizo nje. Kuyikuthi kanene ijule kakhulu ngeke beze beyizwa abantu. Kodwa yona iqonyelwa ezinye inkosazana. Ukusho ukuthi ubaba uyinkosazana naye noma uyinkosi baba. Ngomqondo baba ukuthi uyinkosi.
lapha ekhaya ukwazi ukubona ukugana kweingane zakhe, ukuganwa kweingane zakhe ziganwa zingakaganwa. Nazi insizwa weyibuye ibekwe manje. Zibekwe manje insizwa. Zithi mayibeke insizwa zibekwe ngokwezigaba zazo ngokusalala inkosana uyikhosana ikhohlwa umagcina iqadi konke kubekwe ngokwezigaba zakhona ngokomkhuba ngoba lezi zinto zonkosana nobani kuyimkhuba lezo ngoba bonke bazalwa isikhathi sisodwa bayalingana. Yebo bali uyise nonina bayinto eyodwa kodwa manje ngokubeka ukuthi abesifazane bebengenalo izwi bese besebenzisa amakhosana ukwazi ukuba nezwi la ekhaya. Ngifuna ukuzwa khona ukuthi inkosazana ikhethulwa kanjani amanye amakhosazana? Hayi iqonyelwa yezinye. Iqonyelwa yezinye. Yezinye inkosazana. Yezinye into inkosazana. Angithi kunamaqhikiza. Amaqhikiza wona alawula ukuhamba kwentombi. Alawula ukuhamba kwentombi. Kunokwenzeka ukuthi amaqhikiza uthi wena uthanda le ntombi kanti lona lithanda wena. Okay. Angazi uyangizwa. Ngiyakuzwa. Ngifuna ukukutshengisa ukuthi inkosi izaleka kanjani. Ngifuna ukukutshengisa mina ukuthi inkosi izaleka kanjani. Ngoba uzusibona nje naso lesi story sikaShaka asibekiwe ngendlela okuyiyona. Iqiniso laso lijulile kunandi. Iqiniso laso lijulile kunandi. Ngoba uma ngithi mina kuwe Mnguni uthande inkosazana wena kodwa uthandwa liqhiza layo. Kusho uzophambanisela phela iqhiza. Usungajibeka iqonyelwa yezinye inkosazana. Inkosazana. Ikhona ingazi ukuthi iqomile yona. Ethi mayisebona ukuthi kumoshakele bese kusha yona phambili futhi. Esebona ukuthi kumoshakele. Noma esemthwalile lokho ebekufuna kuwe. Ngisalahlekile. Nali iqhiza lithanda bani? Lithanda uMnguni. Lithanda uMnguni. Yebo. uMnguni kodwa ufuna bani? Udadewabo. Udadewabo. Yebo. Bese lenza njani iqhiza liyamosha iqhiza. Bese liyamosha iqhiza, limosha kanjani iqhiza? Ukuthi likuvulele ikhaya kayise wena. Ulizalise wena. Ma ulizalisa wena leli iqhiza. Inkosana sekuyiphi? Seseqhizeni. Seyiseqhizeni inkosana kanti beliza lobani inkosana? Yilo ophelele. Ophelele, okay then. Okay. Sesiyavumelana manje. Yeah. Uthe bayizala lo ezala inkosana lo. Kodwa inkosana yangempela iphi? Ila kulo ohlambulukile. Kulolo njalo Oseyintombi nto. Angithi intombi uma iqomile benibhudulana ngomnyama. Wazela ukuthi ngoba ubhudulana nayo nje ubhudulana nayo ngempela le ntombazane noma ubhudulana neqhikiza nayo. Yiyo ke lento yenza ukuthi Okay, call. angithi uyabona abasukuma nava. Avala amantombazane. Awavalelana amantombazane. Ukuze angabonwa uthuba. Yebo ke, yiyo ke lento ibiyenzeka nawaZulu. Ibiyenzeka nawaZulu. Ubuqonywe intombi bomnyameni wena ngoba usuke uzothola inkosana. Angazi noma mhlawumbe uyayizwa lento. Ngiyakuzwa ukuthi uthini khona ngoba indoda yona ayizulufuna iqhiza, izofuna lo ophelele. Ophelele ngoba ifuna ukwakha isizwe samakhosi. Noma sokukhosana kuqhubeka ukukhosana lapha ekhaya. Ngokwemthetho yala emhlabeni. Yala emhlabeni. Kodwa uthando olukhandiwe la emhlabeni moya. Uthando olukhandiwe umoya luyazi ukuthi ubani oyozala inkosi. So wena ungathi uyathanda kodwa lokho okukwakho akufanele kuye la uthanda khona. Yebo akwenzekanga kwaya lapho uthanda khona. Kuye kwenye indawo. Kuye kwenye indawo. Uthola ukuthi ke manje usuyizalisile ke leli qhiza wena. Walizalisa lathola umntwana. Bese lilwa ngokuthi ingane inkosana eyalo ngoba wena vele ukuchama kwakho kokuqala. Kwaba kwahlala bani? Kuyena. Kodwa ngokukamoya uzothi usuthola lo okuyena. Usuthola lo okuyena uyobe intombi nto empilweni yakho.
kuyoba uyo yokwazi ukuzalela inkosi. Khondlo isizathu sokuthi ngibuze ngifisa ukujula kakhulu kulento ingoba manje sokuyisikhathi samaqhikiza. Ya. Njengoba kuyisikhathi samaqhikiza amadoda akasekho akwazi ukuthola inkosana nezindlu ezihlambulukile. Yebo. Kusho ukuthi umoya manje uphusha izingane ezizalwa zibe amakhosi. Kusho ukuthi amakhosi azoba maningi kulesi sikhathi esikusona. Yingakho kukhona amantombazana amaningi amaqhikiza. Into ke inkinga, uyazi ukuthi inkosi Ngoni iyakwazi ukuzalwa umfazi oganile. Inkosi iyakwazi ukuzalwa umfazi oganile. Ukuthi ke akwesithi iqhiza alenzanga bugebengu. Iqhiza alenzanga lithandiwe nje ukuthi alenzanga ubugebengu. Okay. Elingenzi ubugebengu. Uthiwe kuwe kufanele ukuthi uganwe inkosazana. Kufanele uganwe yini? Inkosazana. Udadewabo usekhethiwe kwenye indawo. Udadewabo usekhethiwe kwenye indawo. Ubani? Udadewabo usekhethiwe kwenye indawo ongaba yiqhiza nani likadadewabo omncane. Bese ufike wena uthandelwe intombi nto ngoba kwazeka ukuthi kufanele ukuthi uzale ini? Inkosana noma inkosi. Bese uvele wena uthande udadewabo osethathiwe kuphi? Kwenye indawo. Uthanda bani? Udadewabo osethathiwe kuphi? Kwenye indawo. Noma uthanda udadewabo uthande intombazane letho umfowenu la ekhaya. Akwesibeke la size nje nayo kanje. Uthande udadewabo osethathiwe kuphi? Kwenye indawo. Nibhudulane lapho nibhudule nidibana khona nibhudulane uzogcina ummithize. Aqhubeka ahamba yilapho ayogalela khona. Kodwa wena wazi ukuthi wahamba nembewu yakho noma wakhe walala naye. Kanti lo muntu uthema nibhudulana naye ningathandana. Imoja love strictly. Ningathandani. Yeah. Nibhudulane naye ningathandani. Bese vele efika lapha kumyeni wakhe esekhulelwe engakabonakali ukuthi ukhulelwe. Kuphuthumise ukumganisa nazo zonke izinto. Kanti izangazi ekhaya kubo wentombi zibonile ukuthi ukhona ongenakelela. Bese ziphusha ubaba ukuthi akayiganise le ntombi kwabani. Uma sekuze kuvele ungonakele. Angithi uyabona? Bese ithatha leyo ntombi ahambe bayiganise nengane kabani. Yeah. Uqhubeke wena uthathe lo oyintombi kodwa angazaleli ini? Inkosi. Angazaleli ini? Inkosi. Ngoba wena yakhe inkosi siye njani? Sihambile kwenye indawo. Yaya kwenye indawo. Le ngane izalwe ngale yenza izinto ezizimanga. Yenza izinto ezizimanga kanti izankazi lapha ekhaya ziyazi. Nonina uyazi ukuthi walala nawe kodwa akazi ukuthi wenza njani. Wamithisa. Uyazazi ukuthi walala nobani? Kodwa akazi ukuthi wamithisa. Usheshe wabona izangazi. Usheshe wabona izangazi zathi baba kanisa lengane. Akazi baba ukuthi uphuthunywane ngoba kunokuthiwa kuganiswa lengane. Ngoba baba ubeze inqanda leyo nto mayingakazi ukuthi lengane isikhulelwe ingane yakhe. Zijike inkomo. Ubeze inqanda leyo nto baba ngoba baba bangamanono kahle kahle baba mothi baba bokusiza. Kuyikuthi ingane ukugula kwayo kwazobani? Unina. Ingane ukugula kwayo kwazobani? Unina. Ingakho lezangazi zikwazi ukubona unosuku olulodwa ukhulelwe. Zibona ukuthi ukhulelwe. Zibona ngokweinkomba zomzimba, zibone ngokukamoya.
ihambe inkosi iyozalwa lapha. Iyozalwa kwaMazibuko kanti ekamnguni yakamnguni inkosi ihambe iyozalwa kwaMazibuko. Zifika izinto zivuka ubhejazana lapha. Ikhulele ingane yenza izinto la ekhaya, yenza izinto la ekhaya. Ayithi yazenza izinto. Bayisikhulelele ingane zeqala manje izinto, mayithi yazenza senzeni. Ithi yazenza senzeni. Athi khula kahle ingane, khula kahle ingane, khula kahle ingane ngoba inensila kabani? ya yenkosi Hayi, inensila kabani? Yakho uMazibuko lo. oh Oganisa unina. Kodwa ayinali igazi likabani? kaMazibuko Ziyaqala manje izinto zokuthi mayifika lapha ifike zenze njani? ziyahluka Zifike zihlukana. Ngisho kuyingane zakhe zihlala ivukelana ngoba igazi alinjani alihlangani alihlangani kodwa insila injani iyafana ikhona manje ibona lengane ukuthi hayi man ukuthi kwasebokuthi uthola ukuthi nawe uyasola ngoba manje kunezinto eziboniswa angeke ungaboniswa uyinkosi. Angeke ayikho inkosi engaziboni izimo ezehlela isizwe sayo. Uboniswa ngayibono njalo uma ufanele ukuthi ubone umfazi wakho ozokuzalela inkosana ubone lo mfazi kaMazibuko. Njalo uma uzobona umfazi ozokuzalela inkosana kodwa nawe umfazi omtholele yitshitshe bhaqa ephelele futhi engenabucikiciki angakwenelisi no akuzalele ingane kwenelise futhi kodwa makumele kukhuluma ithonga lenkosana lapha ekhaya ubone loya umuntu wesifazana uma ngani ukuthi hayi lo muntu ngoba ngedlula kuye futhi sasingathandani sathi nje ngoba inkosi izalwa ngani ngicala izalwa ngani ngemfihlo ngoba ubukhosi bayo nendlu yayo nomsamo wayo usuku sezulwini iyo manje kaMnguni kufanele ukuthi besiyilandele lezi zinto siyilandele ukuze zikwazi ukuthi zigcineke. Manje abantu zonke izinto bayithatha ngani ngenyanga ingakho babona nje belala nezingane ezincane benza zonke lezi zinto lezi. Awuzali inkosi nenkosana uyizale kuyitshitshi kuyenzeka kodwa noma ubemele ukuthi asazi ukuthi uzozala inkosana nenkosi izozala kuphi awukwazi yebo ingakho ukuthiwa inkunzi kuphi isemathuleni ingakho ukuthiwa inkunzi kuphi isemathuleni ukhulunywa yona leyo ukuthi inkosi iyophuma ko esidididini endaweni engabonakala ukuthi ingaphuma kuyo suzugarante wena uthi ngizowenza ukuthi nokuthi inkosi yahamba noneni wayogana naye wayinika isibongo salapha ngoba wazi ukuthi uzalisa abantu indodana yakhe Mara Khondlo so wena uqhangisa ukuthi abantu mabalale nabafazi babantu angiqhangisi lokho kodwa yazi ukuthi inkosi ayinaso isibongo sayo ngoba isibongo sayo sasebesikaNkulunkulu esizweni. Inkosi ayinasibongo. Isibongo sayo yisendele kayise qha. Inkosi ayinasibongo. Uyinkosi yangempela ngikhuluma ngenkosi yangempela mina. Inkosi ayinaso isibongo. Ngoba umlandwana kwenu kini uyakwazi ukuthola ubukhosi bakini. Ukuthola futhi kungabe indaba zakho. Ngamandla sezulwini. Ngamandla sezulwini ngaphandle kokuthi ulwelwe isibongo sakwaZungu noZuma. Wena ekhaya mama lakho kwaZuma wena isendele kuzalayo la kwaZungu ekunobukhosi kwaZungu. Uyakwazi ukuhlala nabo ekhaya mama lakho ubukhosi bakini, uhlale nabo ekhaya mama lakho kufanele ngabe inkosi bani ubhuti wakho. Uwe. Oh. Kodwa manje kubekwe bani lapha?
omunye umuntu kodwa wena ula uhleli la nabo ubukhosi ubona kumoshakala esihlabeni kwenzeka yonke into njalo ngaso sonke isikhathi uma uboniswa wena ubonisa uhleli kuphi ekhaya mama kini esihlabeni sakini uma ngabe ukuthi kanjani ngahlala ngabona ngikwaZulu manje ngihleke esihlalweni ube wazwela ukuthi ungwaka hadela wazi ukuthi wena ungwaphi isende lenzalayo la ngoku but mawulala ebusuku njalo ulapha wena kanjani njalo ulapha ya abadala abajulileyo abadala bayazi ukuthi inkosi izalwa ngamanyana kusuke kungamanyana kuphi elelwezini ekhaya emhlabeni emhlabeni okay kodwa ezulwini kusuke kuwuhlalo isihlalo esingeke saphazanyiswa umuntu ngoba yonke into eyenzeka empilweni yakho ikwazi ukuyivikela yona wake wathi Khondlo umuntu oshalela amagceke ekseni kusuke kuumfazi walumuzi lo ngoba yena akanayo insila yokusama yala ekhaya igazi lala ekhaya izinto ezingalimaza abantu bala ekhaya yena ngeke zenzeke kungenzeka yini na ukuthi inkosi izalwa ngamanyala ngoba ufuneke yona ingazwa kungabibikho isimo esiyengamayo inobunono inkosi yebo izalwa ngamanyala kodwa inobunono ubunono buvezaphi ekugezeni lamanyala ezaleke ngawo kodwa ukuzakaleka kwayo kungamanyala angamanono yebo ngoba lo bunono buphakama ngalesi sikhathi isigeza sekuhlanjulukelwa lobu lamanyala enzekile yilento inkosi ke izozalwa emfihlweni yebo lemfihlo ilamanyala ezalwe ngawo ngoba kumele magazwa lapha yona ihlale kungenzeki lutho ibona izinto ezingenzeki kuyo bonke abala ekhaya izinto ziyenzeka banenkinga efanayo bonke lapha yena yedwa akanayo inkinga efana neyalapha kanjani ngoba yena konke okwakhe kubanjwe ezulwini hayi ufihliwe emhlabeni kodwa kusezulwini ezulwini kuhlelo bani zonke izinto ezenzeka kuleli khaya azenzeki kuye azimshayi azibengami ngisho zaseKhabonina kutheni leli zulu ligangeka ngalo liphethe konke liyikho konke okumnyama nokumhlophe nokumhlophe ingani inkanyezi zikhanya kuphi ebumnyameni ubukhosi lobo abokuqala bakaNkulunkulu abangonile lapha amakhosi amakhulu iinkoselo zezulu lapho esikhosele khona lapho inhlakanipho zokukhazimula ziqhamuka khona inkosi yazaleka ngamanyala erape lokho nibiza ngerape namhlanje ngitheni kuwe mboni ngithe unqubuzane nentombazane wezumthanda wena kodwa ningavumelani ngoba ikutshela ukuthi mina sengithathiwe mina uyigibela wena kodwa wena uyigibele uzale ingane inkosi kuyo uma izali mthandana zithi mayifika ingane zangale azoyizala nendoda yakhe zithi mayifika zehlelo kureshwa zehlelo yiyo yonke lento zehlelo izibika inkosi zibika ukuthi isibeletho sokuqala sahlalwa amanyana umuntu owayengaganisile umama hayibo Khondlo angithi ngiyakutshela ubone ingane zehlelo izimo zokureshwa zireshwa ingane kanti lento iwumlando onjani oyiphindayo umlando onjani oyiphindayo wona uyabika lo mlando ukuthi kwenzakaleni kumama kwenzakalani kumama Khondlo ile nto yina
wabantu besifazane uhlezi kuthiwa abantu besifazane mabahlale ekhaya mabazile ukuze bangasebenzi bengenzi lutho ngoba ukuze babone ngowamoya ukuthi lempilo abayiphilile bese izintombi iza neziphi inkinga injalo izingane zakho ukugula kwazoba umama kodwa omama bethu manje bayasebenza bayaphithizela baneyimfihlo eziningi manje akusahlale kubalalela awusakwazi umuntu wesifazane uyena okhanda ikhaya ngoba kuthiwa insika nje ubambe konke ukukhona la ekhaya kuyisisindo esibanjwe uye manje abafazi balesi sikhathi bayaphithisa sekungamadoda abamba insika namhlanje ngoba banayo imisebenzi abantu abanikwa ubukhosi yini abantu besifazane kusho ukuthi ingane ziyafa ngencane zifile ingane ezabafana ifile zigcwele emajele abafowethu bagcwele lapha emajele okay asibuye khondlo uthi kahlahle umuntu wesifazane inkinga adlule kuzo yena ziwele enganeni umuntu wesifazana inkinga adlule kuzo yena ziwele enganeni wangazisho wangayihlambuluka wansinto wangayihlambuluka mnguni basoba leyo wansinto wangayihlambuluka mnguni basoba leyo nto leyo yonke into eyenzeke empilweni yakho yazi ukuthi iyaphinda ike yenzeka kufanele ukuthi uthole umlando wokwenzeka kwayo kuwe yonke into mnguni eyenzeke empilweni yomuntu mnguni inomlando uthilo osuke emuva ayikho into eqhamukisa intsha okhuluma njengo Solomon baba uSolomon eseBhayibhelini uthi nothing new happens under the sun all that has been done yonke into mnguni eyenzeka kulomhlaba esiphila kuwo ujenwa yini kusho ukuthi ibuya ngoba khondlo imele ihlanjululwe leyo nto leyo ukuziphele emhlabeni yonke into uyambona lo mbhemu lo okuthiwa uZola yebo impilo yami yonke ngangifisa ukuthi ngihlangane nalo muntu impilo yami yonke lo muntu unokukhuza ukujule kakhulu lo yamuntu Zola 7 impilo yami yonke ngangithi mhlambe ngelinye ilanga uyoyenza into efana nepodcast ngangithi ngiyomfuna ngize ngimthole lo yababa le unokukhoza ukujule kakhulu mazi uZola ngicela nesimthole Zola lo yamuntu loyana ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngihlangane naye nje wesishaya nje podcast 3 hours nje sihleli phansi sikhuluma ngalezi zinto sikhuluma ngomuntu wesimame sikhuluma ngomuntu wesilisa sikhulume nje naye sihleli phansi kanye nje ngiyababona bonke labo benza ama podcast ngoba bakhuluma izinto vele abazifunda phansi abaziresearchayo abenza yonke into ye-research kumele wenze ucwaningo ini ayikho into kamoya ungayicwaninga lo muntu ngisho umculo wakhe mina ngiyawudlala ngoba ngoba ngibona nje nini kodwa umculo walo muntu ngikhule ngudlala namanje ngisawudlala ngiyawuthanda namanje ngoba izinto abeyicula nabeyikhuluma izinto ezenzakalayo izinto abeyikhuluma nezinto abeyicula izinto ezenzakalayo namhlanje izinto futhi ezisazokwenzeka ziqhubeke zenzeka uma singayiqali ukuyihlambulula lo yamuntu loyana ngangifisa ekukhuleni kwami nje ngangifisa ukuthi ngike ngalalela enye podcast yakhe angazi wayenze nobani la khuluma khona angazi ukuthi wayekade lokhuzana ekhuluma efike ekhulume ngabantu ukuthi aba-rich kumele behlale be-rich bazibeka endaweni yabo babe-rich abaphuwa kumele bebephuwa izinto ey'njalo ey'beka kanjalo ukuthi uma unemali uba nemali ukhule kakhulu ucindezele laba abangenayo imali ukuthi abehle kakhulu bashone phansi
ngayibuka le lokhuzana yakhe benginayo ngisho ku laptop yami ibikhona nje ihleli ngihlale njalo ngiyibukeze lento njalo ngiyibukeze lento njalo ngiyibukeze lento ngibona ukuthi lo muntu lo ukuzaleka kwakhe kujulile kujule kakhulu unamanye amandla ongeke uzwakwazi ukwaqonda kuyikuthi yena akayiqondi ukuthi kanjani mayengakazazi ukuzaleka kwakhe ngiyakutshela ngabe ukude lapha ukunalokho sekuhambile ngiyakutshela ngabe ukude kakhulu abekhona inkundla ayiphethe nezinto ezenzakalayo ngoba lo muntu uze wavalwa imedia ngenxa yeqiniso eliphila kuye lo muntu lo uyamvala imedia ngenxa yani yeqiniso eliphila kuye ungababona bonke bedumile bekumedia ini baphila amanga bonke labo bantu baphila amanga bonke labo bantu kodwa lo muntu lo ya ikhona into ngayo ikhona into ngayo futhi lo muntu uyakuda akakazi ukufa okay akakazi ukufa kuyikuthi ngoba lelizwe lethu linje alifuni iqiniso alisebenzi ngeqiniso yonke into ubugebengu kunegebengu yonke into ubugebengu yonke into ingemali yonke into ufanele ukuthi wena uma ukuthi kunento eliqiniso ikhiphayo kumele usuku ubulala lo muntu loyana zonke lezi zinto beyikhuluma kulomculo wakhe beyucula zonke lezi zinto engutshena zona namhlanje ubeyikhuluma lo muntu ngoba ubukhosi uphila kuye akamqondi yena ubebona nezinto zenzeka uma ubukhosi lo muntu ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngihlangane naye esaphila ngomphila ngihlangane naye nje sihlale phansi osixoxe nje hayi ziningi izinto ezingavela ziningi izinto engavela ngaye ziningi izinto ezingavela okufune ngabe zilungisiwe futhi ezokwazi ukuyilungisa uma engahlangana nabantu abahlambulukileyo sure. Hey, Khondlo, le topic le oyivusile kodwa ichaza ncamashi zothini lemijolo ngiyatshela lokukhulisa kweingane neyinkinga ezizibethe siyithola kwabazali bethu angazi ukuthi ngasizanda nababukela ukuthi sihlukanise lento but I think masiqonda lento okhuluma la uzaleka komuntu ukuthi umuntu uzalelwa kanjani ukuthi mangicabanga ukuthi iyona engasikhulula nathi sigcine sesiphila uyabona namanje ngiyaphinda liyansizwa liyanothuzo ihlangane nabantu abaningi abaphethwe izifo ezingelapheki kodwa yasurvive idlule into eziningi mina ngiyibona ngingaze ngikhulume naye ungaze ngihlale naye phansi ngiyilale nje la emoyeni mina ke ngibone izinto eziningi ngoba ngisho ukufika kumpunga yesintu ngifika kumpunga yesintu mina afika ngomoya lo ngababona belomlaba ku podcast yeGagasi ngababona belomlaba mangithi ngilalela ezulwini ngitshelwa lokhu ngomlaba ngitshelwa lokhu ngomphungu ngathi ngamfonela umlaba zakhe njani emoyeni ngafonela umphungu satholana emoyeni masitholana ngangiseKapa ngaleso sikhathi sabe sesiqhubeka ke sesixhumana ngendlela esaxhumana ngayo kodwa okokuqala kwakhuluma ezulwini ngibona alapho bantu la manje mina ngiyakwazi ukubona nje ulapha khulume nawe ulapha na ngikhulume namathonga akho ulapha ngikutshele yonke into eyenzakalayo ngawe
Uyabona lo mjita ngalesikhathi kuthi uyagula. Ubengaguli ubecindezela ilokhu ubukhosi okuphethele obumphethe. Lo yamuntu lo. Ubona ngisho ilokhuzana ngisho ama-album awakhiphayo ukhipha umkhonto ini kuhambeke kube noguluva impilo ebeyiphila ubekhuluma ngokuzalwa kwakhe lo muntu ephakama ngokuzalwa kwakhe waze wafinyelela lapha afinyelele khona esuke emncane ekhula ngaphandle kwabazali noma ekhula ngaphandle komuntu obaba okufanele ukuthi amkhulisa amphilise lokhu kugula obekuthiwa kumphethe ngalendlela bese kuvele ngayo la igcineni obengakazi ukuhamba engakayiqondi yena ukuthi ubani ngoba engasahambe nje engakayiqondi yena ukuthi ubani usenesihlalo lo muntu esimmele esimhlalele simmele simlindile manje ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi kwemhlangano nayo lensizwe kwesihlale nje phansi sihlale phansi kayi-1 sihlale phansi mhlawumbe kuningi esingakulungisa ezweni kuningi esingakulungisa kuyo kuningi kakhulu esingakulungisa mina ngidibane nabantu abakhulu kakhulu mnguni mina ngiphethwe amakhosi ngidibane nabantu abakhulu kakhulu namhlanje ungeke uzukhona ukuthi ngidibane nabo ababeka lesi isamisana ngidibane nabantu abakhulu kakhulu mnguni abakhulu kakhulu abangazazi ukuthi bakhulu abangazazi ukuthi bakhulu kodwa ngiyathizwa ngiyafisa ukuhlangana nawe mnguni awesiqhubeke ngoba isimo lesi sale sihloko esiphezulu kwaso sihamba sifinyelele izinkingeni zabantu ngamunye abagulayo abaphethwe izingculaza abareshweyo abagwazwayo ababoshwayo abaginyuka nezimoto abenzela zonke izinto abanempilo yabemile abangayiboni ukuthi yaphi kodwa bengayitholi impendulo zalezi mibuzo abayibuza zona namhlanje abantu uyabona okusho ukuthi ukuzaleka komuntu namandla okuphila kwakhe njengoba esuke ezelwe uyabona mbona laba bantu bajule kakhulu abantu bajule kakhulu umuntu wesifazane ujule ngaphezulu ngokucabanga kwakho ujule ngaphezulu ngokucabanga kwakho ukungcina nokukhala umuntu wesifazane ukufa nokuphila ngoba umbona nje ingakho ngelinye ilanga masikhuluma ngothando ngithi mina uthando luyisiqalo luyisiphetho futhi uthando lokufa nokuphila uma uliqonda olwangempela uyaphila kodwa uma ungaliqondi olwangempela uyafa uthando manje kufanele ukuthi ezinye izinto sizame ukuthi siyilandele ngendlela okuyiyona ezinye izinto sizame ukuyilandela ngendlela okuyiyona kodwa yazi imbukelo weSolomon ukuthi yonke into eyenzeka empilweni yakho ayiqali manje yonke into eyenzeka empilweni yakho ayiqali manje ibuyele emuva baningi kakhulu mnguni abantu asebefikile kimi befuna izibongo zabo ngize ngithi mina ngimehluleli womoya angiseyisi isanusi wabona beSolomon sesizwana isanusi angisafuni ukuba isanusi sengimehluleli mina ejaji uqobolwa umehluleli womoya umnini moya umehluleli womoya baningi abantu esibatholele ukuzaleka kwabo sisebenze ngolibofuzo lwabo ngokukamoya sisebenze ngokuzaleka kwakhe sisebenze sibatholele abazali babo sibatholele ngokukamoya athi uyangena nje la emnyango ngimtshela ukuthi buyela kuma wakhe afika kutshela ukuthi uzalwa bani maye buyela kuma wakhe ngempela afika umtshela ukuthi uzaleka kanjani uzalwa bani umuntu ebona ebe azi yena ukuthi uzalwa yilo umuntu ayibone nenkinga kungena abantu abareshiwe la ekhaya bengena abantu abareshiwe ekhaya ngithi buyela kuma wakho umtshele umbuzo ukuthi kwenzakalani kuye noma uma wakhe ngoba wena unjena nje kwenzeka unenkinga engaka buyela uma wakho akutshela ukuthi uzaleke kanjani abuye la yokuya uthola ukuthi umama ureshwe ka3 yena ngoba ereshwa manje uma wakho ureshwe ka3
manje emnguni ziningi izinto mbukelo solomoya lapho khona unenkinga yazi ukuthi inkinga yakho ayifiki manje ayiqali manje kade ikhona indala kulomoya inkinga yakho nje wena uwe buza kubantu abakuzalayo ukuthi uzaleke kanjani isikakhulu umama wakho uzalayo mbuzo ukuthi uzaleke kanjani ngani isikhathi uzalwa wena iyiphi indlela eyihamba yena ngoba wena ufana nabakwini hlobo ufana nabakwini inkinga ezikwehlele azibehlelanga abakwini kanti wena unjani uma kuyikuthi awehlelwa izinto ezisegazini lakwenu uzaleke kanjani wena wedwa yonke inkinga obhekene nayo namhlanje ibuze kuma wakho noma ibuze kubazali bakho ngoba kuyenze ukuthi bayazi bobabili ukuthi kwenzakalani nokuthi kwenzekani angeke uresho wena abakwini bengaresho angeke kube nenkinga yemthwalo emingaka abakwini bengenayo abakwini umbani wena uzalwe ngiphi isende ngoba inkinga zonke eziza nempi phezulu kwakho nenuzula nedlozi ziza ziqhamuka isendele lababo elikuzalile isuke ifuna ukuthi ulazi uzazi ngokuyikho manje bakwethu solomoya qhubekani libukisa lomoya qhubekani libukisa lomoya lisazodumbulela into eziningi lisazodumbulela into eziningi ejule kakhulu lisazolelapha futhi kakhulu singakhohlwa futhi silungisa indaba kaMay June ngempela bafethu ninganilahli lithuba leli May June uzolungisa indiki lungisa ngezinto ezindiki ungasali lapho ungasali indiki impela ungasali lapho uye ngempela ukhulume nathi ukwakhona nabanye ke khondlo abavele basuke bafuna ukubika angithi abantu ninenkinga hayi uthi anginazo manje inkinga zabo khondlo mina hayi kumazibuko vele bafuna ukuyibika sokuthiwa usuku lokusasa khona nabanye nje abajikile bathi basoko Limpopo abanye basoko KZN abanye basuka eMpumalanga bathi abayithola indawo esezolamndeni but wena ungitshena ngayizolo noma ungitshena inkinga yakho ukuthi awulazi igoli ungitshena ekseni suthi ngilate angeke uyaganga manje angeke uyaganga vele mina ngizokuxoxa ngokujikisa vele mina ngizokubuyisela imali yakho ngokunika uhamba uyagula ukhokhile lalela uyagula njengoba ugula nawe uyayibona mawugulayo zicabangele yenza izinto ngesikhathi nebika yenza izinto ngesikhathi ukuze izinto zakho izoqonda bika cabanga ukuthi uzokwazi uhlelwa lezi zinto ezikwehlelayo bese ublame omunye umuntu zibheke wena ukuthi wenzeni wena kwenzakalani ngawe ngoba lezi inkinga ezikwembethe zingakuvimba ngesecond ukuthi lapha uyakhona mina ngifika kumazibo ngaduka kodwa ngimfonela mhlambe 2-3 days before uthi ngicela ukuza ngicela indawo yonke lento leyo ngaduka kodwa ngiseThekwini so wena ke uyagula njengoba ugula nje uzowenza izinto ezokugula vele so ngishubike ukuthi mina angazi ngiphume eKZN noma angazi ngiphume eLimpopo noma kwenzekana uze sikwazi thina ukwenza owaseKZN uyahlanya ngoba sishilo sathi kuye kuzokwenzeka okwaseKZN kwenzeke ngendlela efanayo price efanayo ngoba mhlawumbe ugijimisa iprice ngeprice efanayo sekungenzeka ukuthi ukugula kwakho ikona okwenze usukumele phezulu usuke eLimpopo noma usuke eKZN akungibali eKZN nje ngoba iyona engisayokwenza lento efanayo neyala inkulu ekwenza ukuthi usuke eKZN usuyabona ke manje ukuthi unenkinga kanjani lento le ifuna eKZN kodwa wena uyisukele weza la wafika wangalithola usizo
uyagula kufanele ukuthi welapheke, kufanele ukuthi uhlele izinto zakho ngendlela okuyiyona. Uma ngithi mina bakhona omnguni, bakhona onkosana, bakhona omguzi, fonelani bona ubike udaba lakho. Bika yonke into le oyicabanga ukuthi izokuvimba ibike. Thina sizosho ukuthi is either uzokwenza lokho noma uzokwenza lokho, kodwa bika, ungacabanga ukuthi uyazi. Uma uzocanga ukuthi uyazi wena ngoba ukhokha imali yakho uzolimala. Uzolimala ngoba mina umuntu mangeke ngajikisa imali yakhe angibe ngisamfuna eduze kwami. Angibe ngisamfuna eduze kwami nje ngoba sisuke sesixabana ngoba vele nawe usuke selwa nami. Angwazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyokujikisela imali uphinde ubuye wena naleyo mali yakho. Kube imali enkulu, mhlawumbe kube imali enkulu, ugcine usungasayitholi le mali, sesilwa manje usuhamba ungikhuluma. Yingakho mina mangeke ngajikisela imali angibe ngisakufuna eduze kwami ngoba angikwazi ukuthi uyingozi kangakanani. Ngoba uthatha ukugula kwakho wena ukugibeze kithi. Nathi sinezinto inkinga futhi inkinga zakho ziba yisisindo phezulu. Angibona ziba yisisindo ngoba manje isuke imukelana nezethi inkinga esinazo. Sithole sesixabana mina nawe. Kufanele ukuthi uqondeke lokho ukuthi akekho umuntu owelaphayo olapha ukugula ngenakho. Akekho umuntu owelaphayo olapha ukugula ngenakho yena. Kufanele ukuthi ukwazi lokho. Ukuze uzoyiqonda ukuthi unenkinga, kufanele ukuthi wenze izinto ngesikhathi. Uma unaleyo nkinga onayo, nginayo mina. Uma sayifika sayishayisana, kuzoba khona ispark la esoqhuma. Sigcine sesinezwana. Kanti le nkinga efanayo, uyabona? Noma inkinga yakho ayikafuni ukuphuma kuwe, iyakuhlehlisa ekusizakaleni. Ufanele ukuthi ukwazi ukuqonda ke lokho. Bika ukuze uzothola usizo okuyilo. Bika nje phela. Kuse manje ke ningasiphathisi ngamakhanda, ningahluphi futhi umnguni. Ningahluphi umnguni. Buya la mina ngizokutshela iqiniso. Buya la ngizokutshela mina ngeke uyena. Uma wenza umbhedo ngizokutshela ukuthi wenza umbhedo. Manje ke ngiyanicela ningahluphi kodwa fonelani ngoba nazi ukuthi nifuna ukuthini, nifuna ukuthi kwenzakaleni. Fonani nazi ukuthi kwenzakalani, nifuna ukuthini kumuntu. Bafonelele umnguni nonkosana ukuze bakwazi ukulekelela. Ningalwi nabo. Ngiyanicela. Hayi khona. Akunankinga mnguni, akwesiyibambe la. Okay. Akwesiyibambe la. Siyabonga kakhulu. Siyabonga, amen.